Ongujele weziboshwa sikhuluma ngoNkomonde ke lapha ke ushiya inkulumo ke einkundleni zokuxhumana ephawula ngalo 600 million ke okhishwela ke abantu ke bokufika ekutheni ke baphephe kunabantu bala eSouth Africa ke abangenayo imfundo nabanganayo imisebenzi. Angifisi ukuthi uzwe ngami ke kodwa nanto udaba oluphelele khona la kwesiqiniseko eSemedia awuyizwele. Angazi noma ama-politicians ayitshela ukuthi mhlampe ama-citizen ase-South Africa iphukuphuku noma iy'ngane ezingakwazi ukuy'cabangela. Tshela mina mfethu, kwenzeka kanjani ukuthi kube no-600 million rands, R500 million isibali, ezoba in place ukuthi i-protect-e ama-illegal foreigners okumele ahambe nokungamele abe la e-South Africa in the first place ngomhla ka-30 June. Lo 600 million rands osuvumbuka esikhaleni usuke ungavumbuki ngani iy'ngane mazicela imfundo ukuba ne-access yemfundo yakwi-higher level mahhala. Lo 600 million usuke ungaveli ngani kubantu abama-graduates izwe lonke njengoba bengasebenzi ngobuningi babo kanje kukhandwa imisebenzi. Lo 600 million usuke ungaveli ngani kukhandwa iy'bhedlela, kukhandwa iy'kole, kukhandwa imigwaqo, kukhandwa into ey'ningi ey'ndaweni ey'ningi ezi-underdeveloped la eSouth Africa. Lo 600 million uhlaleleni ungakhanda ama-job opportunities kodwa uzokwazi ukugada abantu abangaparticipate ngisho kwi-tax la ezweni lethu. Bafethu ama-comrades asijwayele inyongo. Ngaxolisa ukisho lento kodwa iqiniso nisijwayela kabi nina. Ama-politicians asijwayela kabi. Sekumele siwatshele manje. And iqiniso lila, sinama-politicians are-incompetent. Sinama-politicians angene kwi-political arena, hhayi ngoba bene-political consciousness within their hearts. Bangene la ngoba begijimisa ibhodo eliconsayo. Yabo? And bayitshela ukuthi siyiphuphu. Bafowethu, ngifuna ukuyikhuluma lento calmly, yabo? Nge-30 June, ngiyacela, ngiyanxusa ukuthi abantu base-South Africa bengaparticipate ey'ntweni ezinodlame nasey'ntweni ezi-involve ukulutha kwamabhizinisi ekwi-country. I-leadership ye-March and March ayikhondoni lokho. I-leadership ye-March and March ayigqugquzeli ukuthi abantu benze lezo zinto. I-leadership ye-March and March igqugquzela ukuthi abantu abasukume bamele izwe labo. Njengamanje i-agenda ehamba phambili ukuthi ama-illegal foreigners awabuyele emazweni awo. Ya understand? Akuliwa namuntu la kuphakamiswa sikhali la, yabo? So ama-government, ama-politicians, angazi ukuthi niyithathaphi lento yocabanga ukuthi mhlampe nihole iphukuphuku noma iy'lima. UPresident uCyril Ramaphosa ekhankasela ukuba umongameli ngo-2017 wayesebenzisa le chant yokuthi abahambe. Uye wayesitshela kuma-rally masimbuka la e-TV ukuthi ama-foreigners aletha ububi kangakanani ezweni, kumele babuyele emazweni abo. Lento yokuthi abahambe iyadlala irole ethile ekuthenini naye egcine iba upresident. Namhlanje sengazathi siyakukhohlwa lokho. Namhlanje isizwe mase kuyisona esithi abahambe sengazathi indaba ezintsha kuye lezi eziqalayo ukufika. The very same thing lenziwa uGayton Mackenzie wayenza uCyril Ramaphosa. UGayton ukuthi kusekusha ke siyakukhumbula manje usanda ukwenza. But into efanayo, yabo? Into ekumele yazi ama-politicians, i-power ikuma-messes, ayikho kubona. Singabasusa at any given time laphayana. Ama-politicians, ama-public servants laphayana, abantu abaseva i-interest ye-public, i-interest yama-messes. Anibona onkulunkulu bethu bantu abama-politicians. Bafowethu injalo ke indaba mina ke ngifisa ukuzwa nje ukuphawula kwakho mbukela semakhaya ukuthi ke kuthini kwakho ukuphawula nangunkomonde ongujele weziboshwa ke lapha ke ephawula kanjena. Bafowethu asiphinde sidibane kwezinye.